Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke futhi namathiza Umkhokha, izinto kumele uyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. Kuningi ke mbukeli okwenzakalayo, sohlala kubukele video ngikuzele nazo. So lapha kumathiza mbukeli baveza ukuthi ke uMaMzobe uzobefa inhlungu edalo yena ke uMvelase ngenkathi ke emshisa le esontweni. Baveza ukuthi ke uMaMzobe lezo ilonda zizobeke zibonwa uye kuphela. Ende baphinde baveza ukuthi ke uMaMzobe uzohambe kwifamily kaMthembu and uzotshela kuSiphamandla ukuthi ke lempi abayiqalile bekuyimpinyana, impi yangempela iyeza. Uzobeke basongela yena ke uMaMzobe. Ngidluleke mbukeli okunye ukuphinde kwavela kumathiza baveza ukuthi ke uGabisile uzohlaselwa ke yiphupho elibi and baphinde baveza ukuthi ke uGabisile uzotshela undoda ukuthi ke unegazi ezandleni zakhe. Okunye ke futhi mbukele bakuvezile baveza ukuthi ke uNokubonga uzoba ke nokuxabana benoma wakhe emtshela kuma wakhe ukuthi umdayise kuMaMzobe ngenxa ke yemali. And baphinde baveza ukuthi ke uNokubonga uzogcina ke emtshelile ubaba wakhe uMaphalala ukuthi ke kahle kahle kwenzakaleni ngendaba ke yengane. And baphinde baveza ukuthi uNobuntu uzo-update ke uMaMzobe ngelobolo lakhe ke uDifa benozodwa and uzoshiceka uMaMzobe. And baphinde baveza ukuthi ke uDifa uzoreceive imessage eqhamuka ke enganeni yakhe and abalivezanga ke igama lengane ukuthi ke ubalo and baveza ukuthi ke leyo message izomenza ke uDifa asole ukuthi ke kunento wrong ngengane yakhe. So ngwavala lapha ke mbukela amathiza ethu namhlanje, ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye amathiza. Cethu ungakhohlwa ke ukuthi ulike and usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.